Mina ngihlalela emahlathini. Kunento engiyifunako la emahlathini ayibonakali ngoba omunye umuntu ubona kugcwele ihlahla. But lento engiyifunayo ngelinye ilanga izovela. Nyalo ngishaya ipiki lana ngijubana nezihlahla ngitshala imijumbulu. But one day into engiyifunayo kulelihlathi izophuma. And ke mind you ukuthi abantu sometimes indaba abayiboni nayisemahlathini, bayibona uma seyiphelele. Ezinye ungabagceki abantu, abantu abafanani empilweni. Abanye abantu vele amehlo abo ukubona into ephelele, wena ukubona into erough, une apostolic into obona izinto abantu abangaziboni, unamehlo abonayo izinto noma abantu bacabanga ukuthi la ngeke kuphume nix, but ewakha amehlo abona idorobha, ewakha amehlo abona indlu enkulu, awakha amehlo abona iside yebusiness, awakha amehlo abona imali laphana. Abanye abantu babona into nje. Ngizothanda ukuthi into oyifisayo iphushe, into oyifisayo ishove ngamandla, ungabi nendaba nabantu. Abantu bayahlekana. Inkinga, abantu bakuhleka but they cannot provide for you. Abantu bakuhleka but they cannot help you. Abantu bakuhleka but angeke babeke isinkwa etafuleni lakhe. Abantu bakuhleka but angeke base abantwana bakhe esikolweni, bababhadalele ama-fees. Abantu bakuhleka, abangeke bakuthengele imoto. Abantu bakuhleka, angeke bakakhele indlu. Shova wena, uhlekwe ekubeni uyaphumelela. Kukunjani nje lokho? Yeah, lokho kumnandi kakhulu ukuthi uthi uhlekwa abantu, bese-ke at the same time uyahlekwa ngapha uyaphumelela. It's very powerful. Thatha ithuba ngento lento oyiqabanga kinamandla. Inkinga udliswa ukuthi ufuna uqabanga into abantu abayicabangako. Lezi ezicabangako zinamandla kundlula lezi obona abanye abantu bazenza. Lento obona ngathi ayinamali, ubona ngathi wena kuyizoba nemali, izame ke okungasenani. Hluleka, bakutshela ukuthi obobani bahlulekile kuleli business leli. Hluleka uzamile, hluleka uphushile, hluleka uke wangena, hluleka, then you'll gain experience ngaphakathi than nokukhulumela ekudeni, than nokusabela ekudeni, usaba izinto ongazazi, usaba izinto ongazange wayibona. Hamba uyozibona ngaphakathi, zikushaye, bese kuhleka ukuthi hey, ngifanyile, ngilahlile, then urectify ama-mistakes akho. That is life, impilo yileyo. Seshova lana, siyaphusha regardless ukuthi abantu basithatha kanjani, regardless ukuthi bathini ngathi. Lana sizoyenza kwenzeke, ungabi nendaba. Shova wena, one day bazokushayela izandla. Thank you. This is Pastor Sbu wakaMasini umntwana. God bless you.